Lalela-ke mfowethu, lalela-ke dadewethu. Yabona uma uphila emhlabeni, ngizokutshela indaba ongayazi. Mhlawumbe uyayazi kodwa uyinaki. Yabona uma uphila emhlabeni, kufuneka kwenzeke izinto eziyi-2 ngawe wena ophila emhlabeni okuzoba ubufakazi bokuthi usaphila. Uma kungasenzeki enye yalezi zinto lezi eziyi-2, zibuze nawe ukuthi ngempela usaphila yini noma sekusele igobongo lodwa. 1, kumele kube khona okuhle abantu abakukhulumayo ngawe. Into enhle abantu abayikhulumayo ngawe. 2, uma ingekho into enhle abantu abayikhulumayo ngawe, kumele kube khona into embi abantu abayikhulumayo ngawe. Uma ngabe kungenzeki lokho, usenkingeni mntana sekhaya. Usenkingeni babami, usenkingeni mamami. Sekuyigama nje ukuthi uyaphila. Kahle kahle wena usuphila kwelamathongo kodwa uhamba emhlabeni, ufe uhamba. Uma ingasekho into abantu abayibonayo ngawe bese beyayikhuluma ngawe, usenkingeni ngempela. Zibuze nawe ukuthi ngempela ngisaphila yini. Kukhona abantu okumele bakukhulume ngawe, okuhle noma okubi. Kukhona kodwa okumele ukuthi abantu bakukhulume ngawe. Cha bengisika nje elijikayo. Zibuzeke nawe la ukhona manje ukuthi uphila impiloni wena njengoba ula emhlabeni. Khona okuhle abakukhulumayo ngawe abakuncomayo noma khona okubi abakukhulumayo ngawe. Uma kungenzeki either of the 2, kunenkinga ngempilo yakho. Unenkinga wena self. You are a walking problem. Uyinkinga ehamba ngeenyawo ezimbili. Hayi, bengidlulisa nje lowo mlayezo. Zibuzeke. Commentani-ke. Nikhulume ngendlela enifuna ukukhuluma ngakhona. Ilungelo lenu, imlome yenu, ingqondo zenu. Ngiyabonga.